Nakhe ake ngibingelele igama lami nguMelisizwe ngubongimusa ngowami Nomiya umfana waphansi eFrayed kwesenkosi uXulu umsiyane induna engiphethe usabelo wakaMadela. Namhlanje sila kwezobuciko media and production. Into esivele yenzeka sengithe ngiguduza itheku ngathi ngiyithela kwi All White ngahlangana nobaba ekade kangimdinga ukuthi ngikhulume naye. Namhlanje senginenhlahla kusho sengiblessiwe izibusiso ngizoyithatha zonke namhlanje. Njengamanje nginobaba uSomnandi ubaba uThokozani Langa sawubona baba. Angibingelele mntaka Nomiya ngithemba ukuthi uyaphila nakuphi bayaphila abantu emakhaya njengoba usushilo ukuthi hayi unaye umphesheya uMasokadlani uNqomondo umqoqo unhlonipho uDelicious uSomlekere ngwakwalanga kwaGqikazi kwesenkosi uMpungose kanti induna yami umsho umfungelwa umfokandlovu khona la ngenzansi komuzi nje ungumalume wami. Sona madoda ubaba uSokozani Somnandi ngiqala umlandela 2008 mina baba Thokozani Langa ngizwa sekuthiwa no 30 years nangaphezulu emculweni uqale nini kanti ucula? Nomiya ngilingana neminye yembuso noma ngilingana neminye yeqembu elithile lakithi eSouth Africa ngafika ngo94 album yami yokuqala ethi izindaba ngafika impela ngaleso sikhathi ngakhula ke ngayibamba kuze kube manje njengoba ngisayibambile ngikhulela la ngafika ngimncane. Yebo ubaba uSomnandi simbonile weza kwaze kwabuhlangana nobaba uBhekumuzi oWalthula basebenza nabo bobabili futhi wahlangana nobaba ubaba uMtshengiseni wagcina basebenza kwamnandi. Kuke kusho ukuthini nje baba mawukuthi kwesisikhathi uyabona labo bantu sebekhona kodwa futhi abakutholi ukuhlonipheka sekukulesi sikhathi abantu oke wasebenza nabo njengobaba osemdala nomuntu osemdala endimeni noma nokubuka ukuthi nina uye kuthini kunina njengokungahlonipheki njengabantu abadala? Kusilimaza kakhulu ukungahlonipheki ngoba ucacisa indlela zomonakalo wokhula ukuba bonke abangahloniphi bathola indlela okungasihloniphi ngenxa yokungahlonishwa kanti kuba siyahlonishwa ngabe nabanye abasithola isithembiso sokungasihloniphi kodwa futhi singekhale Nomiya kukhona la sihlonipheka khona hayi ukuthi asihlonipheki kizo zonke indawo vele ke nethola emalincela kuze kubhanqona umlomo nekhala lisuswe ebeleni ngoba awukungenele phela obisini ngoba kuhlale kuzo kumnandi njalo la sikhala khona kodwa sithemba ukuthi ngeyilanga kuyofika nathi besibone kusifanele ukuthi ithini esihlakula ukhula sacenta sasusumeno zifika nje izingane zingaka yithi esasimile sikhona endimeni sesiphatheka mase kuthiwa sisuke lelo gama likithi olikhipha ngomlomo wakhe simupha isiqalekiso Nomiya ngoba angazi noma usuku ukuthi ubaba wakhe akashone nekhaya uthi ubaba wakhe akangaphili ekukhulisile wakondla wakhula wazomdala mayisekhulile usuthi akafe lisho njalo leli gama wena ungathi ulibhekise kumina Somnandi noma ulisa kuMashinga uMgube noma ulisa kuShwi noma ulisa kuMtekhala noma ulisa kuHashi kuphuze Khemisi ubaba Magubane umfiliseni hayi kanti ulisho kumzali wakho lokho sokuthi ukusho kumuntu akalingana nawe usukusho kumzali wakho mawuthi akuyeke thina ukusebenza uthi akuyeke umzali akuyeke umzali wakho mawuthi akufe thina uthi akufe umzali wakho. Yebo lawo mazwi aqinile ayanqanqazelisa njengengane esencane kodwa ke nakhe ngifuna ukukubuza kubaba uSomnandi. Baba uSomnandi unamavidiyo obuwashaya. Yebo abaningi bathi ubuwashaya ngoba bekusekhona ubaba uStanley Dladla kuliqiniso elingakanani lokho ukuthi wena nobaba uStanley Dladla nani bambisene ngalendlela wayekwazi ukuthi akwenzele izinto ngale ndlela? Sasibambisene kakhulu noMgabadeli uyahlupha umuntu etolika into angayazi ngoba ngeke ngimdlela amandla uMgabadeli elelelakalele khona ngoba imina ngasuka Olundi ngaphikelela kwaNobamba ngiyocela ukuthi ngicela ukushutha i-DVD yesibili ngoba nginomqondo ukuthi angisakwazi ukuthi ade ngishuthe i-DVD enhle Olundi emahlabathini elandela futhi engibuyela khona ngenhlanhla ngafikela kumuntu owaphiwa ukwazi umuntu wangemukela waphinde futhi welula isandla engilekelela kodwa ekuhlelweni ukuthi akwenziwe njani makwenziwa ama-DVD kwakusezandleni zami manje umuntu akafuna ukuthi akazi uyabona nokufuna ukukhuluma into angayazi uDladla usebenze kakhulu nami kungesuye yedwa
baninga nabanye babe nesandla ukuthi yena okwakhe kwadlulela ngoba kufanele ngamdlela amandla ngisho kuyiqiniso into engangiyekisile angiphelele umqondo hayi ngaye ngoba ngenza umsebenzi ngugcinisisa ngispenda ngawo ekugcineni ngithola umsebenzi wami ugcwele igoli itheko ubuthwa phansi ngama fake ngabona ukuthi ngeke ngibe nobuthutha bokuluza ngoba ngithi nginelisa abantu kodwa bona bengakwazi ukunginelisa ngakhetha ukuthi hayi angivele ngiwumise kanjalo umsebenzi wama DVD hayi ngoba ngiphelele umqondo phela ngangenza into engiyenze engikhule ngayo emahlabathini mawukwazi uma ungibuka ngangingabuzi kubani ukuthi la kwenziwa kanjani kodwa into engikhule ngayo ngiyazi ukuthi mangihola iviyo ngiguqa ngedolo ngisibeka phansi nongilandelayo ufuneka ashone phansi ngoba lento ngikhule ngayo ngiyayazi angiyifake lento yesikhaya lento yomtsizwa lento yokukhula kahle ube umfana uhambe ngezigaba zonke yebo wayithinta ke indaba baba uthini kumampoqansizwa uthini kubafana asebecabanga ukuthi umsizwa buyistayela abacabanga ukuthi umsizwa obuka TikTok ngishawa uvalo ngibuke iminyaka ezayo eminingi ukuthi kazi kuyobe sekunjani impahla ayikazi ibe yinsizwa umlomo awukazi waba yinsizwa kodwa ubunsizwa kubuka abantu bebuka ukuqala kwakho bebuka unyawo lakho bebuka ukwenza kwakho bebuka imbala yakho bebuka ikini bebuka ikwenu bebuka esigodini ngakini bebuka esifundazweni kwaZulu Natal bebuka konke okwenzayo ezesha amadoda noma ephuza udiyo ukhamba uthi usibanibani uzela indoda inkunzi bekwa ngembala yayo esibayeni akumane kushiwo nje ukuthi hayi akuvele kube yile ngani wenzeni nani hayi ngempahla hayi ngokuthandwa okungekho kufuneka kube nezinto ezishoyo ozimele nezubuqiniso ngoba fanele mfoka Mnomiya singadlisi upoison izwe ngoba khona la siyobuzwa khona seludlile izwe upoison la ugwinya la uphila khona la siyobuzwa khona before ngisho lamagama baba Somnandi ngomhla ka20 December uyasimemo Lundi uthi asifike ngomningi bethu wasuqhamuka nestrategy esehlukile lesimangase wonke umuntu ukuthi kanti ubani uSomnandi abaningi abebazi ukuthi uSomnandi njengoba bosekhulile mhlamba ngeyasayenza lento mhlamba ngeyasayinaka uqhamukapi lo mqondo wokuthi wena ubuke laba abantu abalapha ya iningi labo esibabuka njengabafowethu ukuthi bazosilekelela abanye mhlambe kwemaqembini abothola ukuthi ushintshwa namhlanje kusasa ngoba akafika ngapractice useyayeka sesiyayithola sesinegidangoma namhlanje elizohamba nenkomo ezinhlanu ubaba Somnandi iqhamukapi lento Somnandi Music Festival mhla ka20 kuDisemba Olundi eAirport ziyawushaya zobekile noma kanjani sihlale phansi neSomnandi Foundation Somnandi Sani Somnandi Entertainment okuyizinhlaka zonke ezakha lobuhle obubonakala kwiSomnandi sabuka umhlaba nokugcwala kwawo njengaseBhayibhelini ukuthi yini esingayibuka sibheke ehlukile ngihlale ngikusho lokho ensizweni engisebenza nazo nangempela sayifuna sayithola into sathi nayi imncintiswano sibe eminingi iqondene nabaholi bakaMaskandi noma abamalida emihle zindondo izimoto yini nani ama-award ahlukehlukene izimali kuningi futhi asisho ukuthi akume ngifuna izwe lingizwe kahle kufanele kuqhubeke kuye phambili ngoba thina Maskandi sivalelwe mfoka Mnomiya isikhathi eside singavumelekile ngisho ukuhlukanisa unyaka siboshiwe sibanjwe izandla kwala noma abafowethu sebesebenzile ushini nomuntu ekhala sebenayo ingoma eyigqamile kodwa sabanjwa izandla kunjalo ingakho kulungile noma lento ingaziphele ilokhu yahlukaniswa uMaskandi ngoba sekubuya isiqalekiso ukuthi lo mculo owumtsinsi lo mculo oyimpande lo mculo oyithina omele isintu noma omele amanguni okuyiwona kaMaskandi othinta isidalwa othinta idlozi othinta indabuko yokudabuka kwethu bese kuba yiwona ohlehliselwe emuva kwakuvele kwenzeke kanjani yingakho ke sifitho ukuthi no ake sibuka abafowethu laba esibabiza ngamagidangoma lezi insizwa sihamba nazo umntaka Mnomiya konke okusehlelayo suke sihamba nalezi insizwa makudinqika imoto iginqika sihamba nalezi insizwa masishawa
ziningi inkinga kumaskanda ngeke siyifihle mawusumdala uyibeka yonke indaba obala sishawa sonke masethukwa sonke konke nemidlalo eminye engasiholeli ama-payment esikhala ngaba angezange afike ngesikhathi sisuke sikhala sonke masilambile silamba sonke masisutha sonke esifika lento ukuthi ake sibuke lezi insizwa suhlomlile umaskanda amalida asibuka amagida angomethu ngoba insizwa lezi zimele imizi zohobaba enganeni zazo zohomalume bashana bazo zohobhuti enganeni zakwabo abanye abasenabo abazali ibona abafaka isaka ukuze kube nempuphu kudliwe ekhaya ukuthi nazo ake kube khona ukuyihlonipha ukuthi kube khona umncintiswane oqondene nazo ngqo sahlala phansi ukuthi ayikhona eke sithinte futhi isintu singayi emalini imali lula mnomiya into oyifihla nje uyifake nje ekhukhwini ngisho imiliyoni ungalifaka ekhwameni elingabonakali kodwa inkomo ngeke ingene esikhwameni kodwa imbuzi ngeke ingene esikhwameni ongalobolile mhlawumbe uyayibona ikhala ukuthi ake ngiphushe ezingaka onamacala owakhuleliswa kangahlawula emzini izingane zabantu amacala uyayiphusha yohlawula ongazange nje afake isiphandla ngoba eswele uyakwazi ukuthi ngembuzi ake ngiyithele ngenyongo ngibonga ukuphila ukusuka isikhathi esingaka ngoba siyiphileli khona abasibhekile abasigadile onjani khona akakwenza ngalezi inkomo nayiphi indoda inekhala zayo ayikho indoda engenazi ikhala izelwe iphila khona yothi angigeza ubaba akaze kumgeza kwaZulu ubaba ugezwa iyo yonke insizwe ekhaya hayi ukuthi ubaba ugezwa nje ikhathi wasekuphelile yonke insizwe mangabe ziyishumi kufanele zimgeze ubaba manje ke wonke umuntu uyabona ukuthi ngiselela mangiphumelelile nongaphumelelanga kokuzayo nanini kodwa bonke siyabahlonipha sibonge futhi nabaphumelela ukusihlonipha bakwazi ukuphusha insizwa zikwazi ukungenelela basihloniphe lokho nje siyathobeka sisomnandi sishona phansi siyabonga kakhulu kibo bonke abathola ithuba lokuthi baqoke ngoba kuqoka thina bakwazi ukuthi bangenelele siyabonga kakhulu lokho ngaphambi kokuthi kutetele babuthokozani unenamba okuyiyona esetshenziswayo ngicela ungikhumbuze yona inamba le uvotwa kiyo ke ephumile entsho kuyona cha ingakubona ayikho ngakumina ngizoyibeka nje iqonda inkulumo ingakubona ibingakafiki kimi ingakubona yiba abayisebenzisayo njengabavoti thina besadidizela ngokuhlela ukuthi besheshe bekwazi ukuthi bachumane nabathandi babo nabalandeli babo bakwazi ukuvota vele seqalile siyaduma kumanje kuyolamula umhla ka20 ekseni ngomchitha kushobinga ilapho ezofika ekhale khona libizwe igama laloyo bephumelele siyobadelivela futhi imbuzi ziyodeliver inkomo ziyodeliver akekho oyohlupheka ukuthi hawu sengizolithola phi iveni manje inqola ngiyithola phi cha njengesomnandi siyokumela konke ngendlela efanele kuhlonipheke size siyofika kulelo khaya eliyoba nenhlanhla ukuthi bahlomule laba bayohlomula kuvalwa nini ukuvota babusomnandi kuvalwa ngomhla ka19 bese khishwa ngomhla ka21 noma kunesikhathi lapho kuzohamba kakhomba bese kuyavala ithe indaba kuvala ngomhla ka20 cishe ebusuku okay yebo vala umhla ka20 ebusuku kuze kuseni seziyakhala siyaphuma imiphumela yebo South Africa senizwele kuphelile ukuthi mina ngikubambele inamba base ngiyayazi o4 aba4 bese bo7 owodwa o4 kubo 7 owodwa bese uthatha ialphabet yomuntu othe uyamthanda ahlukeneke ama-alphabet ungalenzi iphutha lapha kuma dancers mhlambe nawe la ngakini lo wina so besikhona sizofakaza sizindatheli ukuthi ideliviwe lezo nkomo danke aka ngehle ngobonda njenge staff shwe